Bafowethu, lona umbono wami nje. Cabanga ukuthi wonke umuntu eSouth Africa unelungelo lokuveza umbono wakhe. Lo umbono wami futhi ongaqinisekisiwe, kodwa umuntu nomuntu unendlela acabanga ngayo, umqondo wakhe awuhleli uyacabanga. Njengamanje sibhizi neMadlanga Commission, kuvela wonke amanyundululo esingawazi, kuqaqeka nje ibhande lezinto eziningi ezinkulu ekade zenzeka nezenzakalayo la emhlabeni. Umkhwanazi akanaliso lokubona wonke amakhona ale South Africa, okukhomba ukuthi lokho kutshela ngokusobala ukuthi une-team enkulu asebenzisana nayo ekhona kuwo wonke amakhona. So bapetulula yonke into eyenzakalayo nesiyenzeka. So ungabheka yena isiqu sakhe kanti unamehlo yonke indawo naseyindaweni ezinkulu eziphezulu. Angeke akwazi ukwenza lokho eyedwa, wonke umuntu lokho uyakwazi. Neyifundiswa ngokuhlukahlukana. Okay, inkulumo yami ibhekela njengamanje igama lethi kubonakale uMsholozi ese-India nomunye wamaGupta. Igama lamaGupta limbi la eSouth Africa, limbi kakhulu, okuvusa uhlevane kuwo wonke umuntu ukuthi awu kanjani manje. Futhi umbuzo ukuthi uZuma ngaba isilima ngaleyo ndlela ukuthi khona into angaphinda idila angayenza namaGupta, angeke abe isiphuphu ngaleyo ndlela. Ngokwami ukubona kunezinto eziserious ezijule kakhulu kune-information abeyoyilanda. Ukucabanga, umbono wami, ucabanga kwami, kune-information deep kakhulu abeyoyilanda ebingafuni ukuthi ayithole ngocingo noma ngefoni, ekufanele ukuthi kuhlalwe phansi kukhulunywe. So umbuzo uthi leyo information abeyilandile, uma ngabe kuwukuthi kunjalo, ubezoyisebenzisa kuphi? Ubezoyiphakela bani? Into eyenza ngisho njalo, kunegama elakalashiwo uMsholozi wathi ngelinye ilanga niyomangala. Ucabanga ukuthi lelo langa elisho ukuthi ngelinye ilanga niyomangala alikakafiki yini? Ngicabanga ukuthi izo lesikhathi asishiwo uZuma ukuthi ngelinye ilanga niyomangala, bayokhala niyomangala. Kwenzakalani manje? Iqiniso ukuthi bayakhala abantu, iqiniso ukuthi sekufikile lelo langa. Ukusekela nje inkulumo yami, akho ngisho yedwa umuntu we-MK engeke ngamuzwa ebizwa kuMadlanga Commission. Hayi ngoba bemsulwa bonke, cha. uZuma ngokwami ukubona uyena behind uMsholozi, noma i-team kaZuma behind uMkhwanazi, imphakela yonke into. Angeke akwazi uMkhwanazi ukuthi abe kuwo wonke ama-province
akwazi ukuphequlula yonke into. Abantu abalapha kumkhonto hayi ukuthi bonke bangcwele kuphela, kungenzeka ukuthi bona baphethe information eningi abalokhu beyidedela nje beyichathazela umkhwanazi step by step by step by step. Baqale phansi banyuka nabo kancane kancane, bala emahlombe manje bagenca kwasani. Njengoba ngithi basemahlombe nje babheke ekhanda, ikhanda yiliphi uRamaphosa, yabo. So okwami nje lokho engikucabangayo ukuthi i-team kaGeneral Mkhwanazi inkulu, futhi kunomsholozi emva kwakhe yonke lento eyenzakalayo. Lalela-ke into eyenza ngisola amaGupta, ayikho into eyenzekela eSouth Africa amaGupta angayazi. Mawufuna ukuthi go deeper ngayo yonke into ebiyenzekela eSouth Africa, iya kumaGupta, ayikho into angayazi. So ngicabanga ukuthi ngokwami ukubuka khona i-information ebiphoqa ukuthi akaze yofika khona, then abuye azonekela izwe. So nina ningayibuki lento ngeso lobungane nelokucabanga usheshe uqede. Akayisona isilimo uZuma, angeke aye lapha ayokhanda amadili namaGupta. uZuma beye lapha nge-information abeyidinga. Kungekudala i-information kungenzeka uyithola isiphuma kuMadlanga Commission ezobe sizoqeda ngabantu abakhulu esibahloniphayo la eSouth Africa. Kumcabango ke nje wami ukuthi ake sihlale sibuke ukuthi lento ibhekiphi. Umile uMkhwanazi sibona yena thina phambi kwethu ingakanani i-team esemva kwakhe, itshalwe kuphi nakuphi. Wena mawubuka akanalo iso lokubuka yonke indawo. Le nto eyenziwa uMkhwanazi idinga kube khona umuntu okudala ekhona kwi-organization ye-ANC, okudala ekhona kwi-industry yepolitiki, owazi A to Z into ayenzayo. Kungabi khona nje elincane ichashaza, kungabi na mistake ezokwazi ukuthi leyo mistake ibe yi-on goal okanye i-backfire ishaye bona, yabo. So lento yokuthi umsholozi ubonakale namaGupta ayingasithusi mina ngokwami ukubuka nje, ayingathusi umuntu. Uyolanda amabhomu azoqhuma ngekudala kuMadlanga, azobe sezoqeda ngokhongolosi. Ngokwami ngendlela mina engibuka ngayo uzoqeda, uzodidela amabhomu. Kodwa ke ake sihlale sibuke. Ngicabanga ukuthi kuyaphuthuma, kufanele amabhomu akade yowalanda aqhume before kushaya uNovember 4. Okay, mawubheka kahle iqembu likakhongolose lise-ICU kubonwa ngokusa i-EFF ise-ICU kubonga kusile. Ubani ozosala? Kusele iphi inhlangano wena ezoba strong? Kusho ukuthi kuzokhompyutha abantu abawu2 manje, i-DA nomkhonto. Akayisona isilimo uZuma, hlakaniphe lokho kwedlula uNkulunkulu. Uyazi ukuthi ubeyonzani lapha, futhi ngeke ayenze into ewubulima. Angeke nje abadomi ngaleyo ndlela. So ake sithule sibuke, ikhona into abeyoyenza lapha, kodwa ake silinde sibuke.